Izenzo isahluko seshumi soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwakukhona eKesariya indoda ethile egama layo linguKorineliyu, eyinduna yekhulu yebutho elithiwa elase-Ithaliya. Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Abela abantu abampofu izipho eziningi, ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. Wabona ngokusobala embonweni ingelosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ngehora lesishiyagalolunye lemini, ithi, "Korneliyu." Wayigqolozela enokwesaba, wathi, "Kwenzenjani, Nkosi?" Yathi kuye, "Imikhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba yisikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Thuma-ke amadoda oJopha, ubize uSimoni othile, othiwa uPetru. Yena ungenisile kwaSimoni othile, umsuki, ondlu yakhe ingaselwandle. Isimukile ingelosi ebikhuluma naye, wabiza ababili bendlu yakhe nebutho elikholwayo kulawo ayehlala naye njalo. Wabalandisa konke wabathumela eJopha. Ngangomso besehamba labo, sebesondela emzini, uPetro wenyukela phezu kwendlu ukuyokhuleka ngehora lesithupha. Khona walamba kakhulu, wafuna ukudla, kepha besamlungisela wehlelwa yisiyezi. Wabona izulu livulekile nesitsha esithile sehla sinjengendwangu enkulu, sehliselwa emhlabeni ngamachopho amane. Kusona kwakukhona zonke izilwane ezinezinyawo ezine, nezinwabuzelayo zomhlaba, nezinyoni zezulu. Kwavela izwi lathi kuye, "Vuka Petro, hlaba udle." Kepha uPetro wathi, "Cha, Nkosi, ngokuba angizange ngikudle okuyichilo nokungcolileyo." Izwi laphinda lasho kuye ngokwesibili lathi, "Lokho akuhlambululile uNkulunkulu, ungasho wena ukuthi kube." Lokho kwaphindwa kathathu, isitsha senyuselwa masinyane ezulwini. uPetro esasambathekile ngokuthi ngakube uyini lowo mbono awubonileyo. Bheka, amadoda ayethunyiwe nguKorneliyu esebuzile indlu kaSimoni ema ngasesangweni, amemeza abuza ukuthi uSimoni othiwa uPetro ungenisile yini lapho. uPetro esazindla ngombono, umoya wathi kuye, "Bheka, amadoda amabili ayakufuna. Sukuma-ke wehle uhambe nabo, ungangabazi ngalutho ngokuba yimina engibathumileyo." uPetru wayesehlela kuwo amadoda, wathi, "Bhekani, yimina enimfunayo. Kuyindabani enize ngayo na?" Bathi, "UKorneliyu, induna yenkulu, indoda elungileyo nemesaba uNkulunkulu, efakazelwa kahle esizweni sonke sabaJuda, uyaliwe ingelosi engcwele ukuba akubizele endlini yakhe, ezwe amazwi kuwe." Wayesebabiza wabangenisa. Ngangomso wasuka wahamba nabo abathile babazalwane baseJopha, bamphelekezela. Ngangomso bangena eKesariya. uKorneliyu wayebalindele, esebizile izihlobo nabangani bakhe abakhulu. Kwathi ukuba angene uPetro, uKorneliyu wamhlangabeza, wawa phansi ngasezinyaweni zakhe, wakhuleka. Kepha uPetro wamvusa wathi, "Sukuma, nami ngingumuntu nje." Esakhuluma naye wangena, wafumana abaningi ababebuthene. Wayesethi, "Niyazi ukuthi akuvunyelwe ukuba umuntu ongumJuda ahambelane nowesinye isizwe, kepha uNkulunkulu
ungitshengisile ukuba ngingasho nangoyedwa ukuthi unechilo nokuthi ungcolile. Ngakho lokhu ngibiziwe, ngizile, ngingalanga. Ngakho-ke sengiyabuza ukuthi ningibizelani na? UKoneliya wathi, ngezinsuku 4 ezidlule ngalelo hora bengenza umkhuleko wehora lesishiyagalolunye endlini yami. Bheka, indoda eyethembe ingubo ekhazimulayo yema phambi kwami. Yathi, Koneliya, uzwakele ukukhuleka kwakho nokwabela kwakho abampofu izipho kukhunjuliwe phambi kwaNkulunkulu. Ngakho thumela eJopha ubize uSimoni othiwa uPetro. Yena ungenisile endlini kaSimoni umsuki ngaselwandle. Ngase ngithumela kuwe ngaso leso sikhathi. Wenza kahle ufike. Manje sesikhona sonke phambi kwaNkulunkulu ukuba sizwe konke okuyalelwe inkosi. Khona uPetro wavula umlomo wathi, nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu, kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka kuye. Walithumela izwi kubantwana bakwa-Israyeli, eshumayela ivangeli lokuthula ngaye uJesu Kristu. Yena uyinkosi yabo bonke. Niyalazi izwi elamenyezelwa eJudiya lonke, liqalile eGalile, emva kokubhaphathiswa akushumayelayo uJohane, lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngoMoya oNgcwele nangamandla, owahamba enza umusa, ephulukisa bonke ababesemandleni kaSathane, ngokuba uNkulunkulu wayenaye. Nathi singofakazi bezinto zonke azenzayo ezweni labaJuda naseJerusalema, yena abambulalayo bamphanyeka emthini. Lowo uNkulunkulu wamvusa ngosuku lwesithathu, wamnika ukuba abonakale kungekuba bonke kodwa kithina esingofakazi ababekhethwe nguNkulunkulu ngaphambili, esasidla siphuza naye emva kokuvuka kwakhe kwabafileyo. Wasiyala ukuba sishumayele kubantu, sifakaze ukuthi nguye omiswe nguNkulunkulu ukuba abe ngumahluleli wabaphilayo nabafileyo. Ngaye bonke abaprofethi bafakaza ukuthi ngegama lakhe bonke abakholwa nguye bayakwamukela ukuthethelelwa kwezono. Kwathi uPetro esakhuluma lawo mazwi, uMoya oNgcwele wehla phezu kwabo bonke ababelizwa izwi. Abokusoka abakholwayo ababefikile noPetro bamangala kakhulu ngokuba isipho sikaMoya oNgcwele sitheliwe naphezu kwabezizwe, ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi betusa uNkulunkulu. Khona uPetro waphendula wathi, ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhaphathizwa laba abamukela uMoya oNgcwele njengathi na? Wayeseyala ukuba babhaphathizwe egameni leNkosi, base bemncenga ukuba ahlale izinsuku ezithile. Izenzo isahluko 11 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha abapostoli nabazalwane abaseJudiya bezwa ukuthi nabezizwe balamukela izwi likaNkulunkulu. Kwathi ukuba uPetro enyukele eJerusalema, abokusoka abaphikisana naye bathi, ungene kubantu abangasokile wadla nabo. Kepha uPetro wabathathela konke ngokulandelana wathi, mina bengisemzini waseJopha ngikhuleka, ngehlelwa yisiyezi, ngabona umbono, wehla isitsha esithile sinjengendwangu enkulu, yehliswa ezulwini ngamachopho 4, yaze yafika kimi. Kwathi ukuba ngiyigqolozele ngabhekisisa, ngabona izilwane zomhlaba ezinezinyawo 4 nezilo zasendle,
nezinwabuzelayo nezinyoni zezulu. Ngezwa izwi lithi kimi, "Sukuma Petro, hlaba udle." Kepha ngathi qha, Nkosi, ngokuba okuyichilo nokungcolileyo akuzange kungene emlonyeni wami. Khona izwi elivela ezulwini laphendula ngokwesibili lathi, "Lokho akuhlambululileyo uNkulunkulu ungasho wena ukuthi kuyichilo." Lokho-ke kwenzeka kathathu. Konke kwabuye kwenyuselwa ezulwini. Bheka, ngaso leso sikhathi kwase kumi amadoda amathathu phambi kwendlu esasikuyo, ayethunyelwe kimi evela eKesariya. Umoya wayesethi kimi angihambe nabo ngingangabazi ngalutho. Bangiphelekezela labo bazalwane abayisithupha, sangena endlini yaleyo ndoda. Yasibikela-ke ukuthi yayibonile ingelosi imi endlini yayo, ithi, "Thumela eJopha ulande uSimoni othiwa uPetro, ozakukhuluma kuwe amazwi ozakusindiswa ngawo wena nendlu yakho yonke." Ngathi ngisaqala ukukhuluma, uMoya oNgcwele wehla phezu kwabo njengakithi ekuqaleni. Ngalikhumbula-ke izwi leNkosi njengalokho yathi, "UJohane wabhaphathizwa ngamanzi, kodwa nina nizakubhaphathizwa ngoMoya oNgcwele." Ngakho uma uNkulunkulu ebanikile bona isipho njengathi esakholwa yiNkosi uJesu Kristu, ngingubani mina ukuba ngivimbele uNkulunkulu na? Bathi ukuzwa lokho bathula, badumisa uNkulunkulu. Bathi, "Kanti uNkulunkulu unike nabezizwe ukuphendukela ekuphileni." Kepha labo ababehlakazekile ngokuhlupheka okwaqala ngoSitefane bahamba baze bafika eFenike naseKhupro nase-Antiyokiya, bengalikhulumi izwi koyedwa kubaJuda kuphela. Kodwa kwakukhona abanye kubo amadoda aseKhupro naseKurene abathi befika e-Antiyokiya bakhuluma nakumaGreki, bashumayela ivangeli ngeNkosi uJesu. Isandla seNkosi sasinabo, kwakholwa abaningi kakhulu baphendukela eNkosini. Kepha kwezwakala izwi ngabo ezindlebeni zebandla laseJerusalema, laselithuma uBhanaba ukuba ahambe afike e-Antiyokiya. Wathi ukuba afike abone umusa kaNkulunkulu wathokoza, wabayala bonke ukuba banamathele eNkosini ngokuzimisela inhliziyo, ngokuba wayeyindoda enhle egcwele uMoya oNgcwele nokukholwa. Kwenezelwa eNkosini yabantu abaningi. uBhanaba wayeseya eThathu ukuba afune uSawuli. Kwathi esemfumene wamisa e-Antiyokiya. Kwase kwenzeka ukuba umnyaka wonke bahlangane ebandleni befundisa abantu abaningi. Kwaqala e-Antiyokiya ukuba abafundi bathiwe amaKristu. Ngalezo zinsuku kwehla e-Antiyokiya abaprofethi bevela eJerusalema. Kwasukuma omunye kubo gama lakhe lingu-Agabu, wakhomba ngomoya ukuthi kuza kuba khona indlala enzima ezweni lonke. Yaba khona emihleni kaKlawudiyu. Abafundi basebezimisela ukuba yilo nalowo kubo athumele njengamandla akhe okokusiza abazalwane abakhe eJudiya. Bakwenza-ke bakuthumela emalungeni ngesandla sikaBhanaba noSawuli. Izenzo isahluko se-12 soqala ukufunda evesini lokuqala. Ngaleso sikhathi uHerode inkosi
welula izandla ukuba ahluphe abathile bebandla. Wabulala uJakobe umfowabo kaJohane ngenkemba. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda, waqhubeka wambamba noPetru. Kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Wahamba wamfaka etilongweni, wamnikela emavikweni amane, yilelo nalelo linamabutho amane, ukuba amlinde, ehlose ukumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Ngakho-ke uPetro wagcinwa etilongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Kwathi mhla uHerodi ebeza kumphumisa ngalobo busuku, uPetru wayelele phakathi kwamabutho amabili, eboshiwe ngamaketanga amabili, nabalindi phambi komnyango begcina itilongo. Bheka, yafika ingelosi yeNkosi, kwakhanya ukukhanya etilongweni, yamshaya uPetro ohlangothini, yamvusa ithi, "Shesha usukume." Ayesewa amaketanga ezandleni zakhe. Ingelosi yathi kuye, "Gqoka, ufake izicathulo zakho." Wenza njalo. Yathi kuye, "Yambatha ingubo yakho, ungilandele." Waphuma wayilandela. Wayengazi ukuthi kuyiqiniso okwenziwa ingelosi, kodwa wayethi ubona umbono. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili, bafika esangweni lensimbi eliya emzini, labavulekela ngokwalo. Baphuma, badlula isitiladi sabasinye. Ingelosi yayisimshiya masinyane. uPetru esasangulukile, wathi, "Manje sengiyazi ngeqiniso ukuthi iNkosi ithumile ingelosi yayo, yangikhulula esandleni sikaHerodi nakukho konke okubhekwe yisizwe sabaJuda." Sekumkhanyele lokho, wafika endlini kaMariya unina kaJakobe othiwa uMarku, lapho bebuthene khona abaningi bekhuleka. Esengqongqotha esivalweni sesango, yeza intombazane ukusabela, egama layo linguRoda. Isilizilwe izwi likaPetro, ayivulanga esangweni ngenxa yokuthokoza, kepha yagijima yabika ukuthi uPetro umi ngasesangweni. Kodwa bathi kuyo, "Uyahlanya." Yona yaqinisa yathi, "Hayi." Kunjalo, bona bathi yingelosi yakhe, kepha uPetro waqinisa wangqongqotha. Sebevulile babona ukuthi nguye, bamangala. Wayesebaqhweba ngesandla ukuba bathule. Wabalandisa ukuthi iNkosi imkhiphe kanjani etilongweni. Wathi, "Bikelani uJakobe nabazalwane lokhu." Wayesephuma waya kwenye indawo. Sekusile kwabakhona ukunyakaza okukhulu phakathi kwamabutho kokuthi uPetro wehlelwe yini. uHerode esemfunile engamfumananga, wabuzisisa abalindi, wayala ukuba babulawe. Wayesehla eJudiya waya eKesariya, wahlala khona. Kepha wayesebathukuthelele abaseThare nabaseSidoni, kodwa beza kuye ngenhliziyonye, sebemvusile uBlasto induna yendlu yenkosi, bacela ukuthi ngokuba izwe lakubo lalifunzwa ngelenkosi. Ngosuku olumisiweyo uHerodi wambatha ingubo yobukhosi, wahlala esihlalweni, wakhuluma kubantu. Abantu bamemeza bathi, "Yizwi likaNkulunkulu, akusilo elomuntu."
kepha ingelosi yenkosi yamshaya khona lapho ngokuba enganikanga uNkulunkulu udumo, wadliwa yizimpethu wafa. Kodwa izwi likaNkulunkulu lakhula landa. Kepha oBhanaba noSawula babuya eJerusalema sebeqede ukukhonza kwabo, bahamba benoJohane othiwa uMarku.